Nemjakala siyazi nina ngama 26, 27 masha nazo mfethu, nina abantu bemedia, wangithola? Yeah, sure. Thina sizingeni la, thina sifakaze enye nenye oyisabelayo, kepha mayingakhanyisa ifakaza kwelikuthi ukuthi emujakala siwasabela amasimba ngathi ngonyaka so kwi-podcast kabani bani bani bani. Mara thina singama-28, asifani nekhamera. Singamadoda amnyama thina, sisebenze bumnyameni kuthi solayitwa ngamakhamera ichesani nonombo. Manje ndajabula hotman amani bona le hotman le ku-Skeem GP. Ithi ngugeneral wasentshonalanga. 28. Ndazi igama lawo, ngubani le hotman man? Ngubani le hotman bafethu? Ncedeni, ngubani le hotman? Ubani lela hotman? Tyson. Ya, le hotman nguTyson. Amfethu, inomboro zala hotman lihlazo, like inhlamba. La hotman mayingangena ejele mfethu, ithi uyochayisana nepunishment, uyochayisana nestraf entshonalanga e28. Mina lo 28 mfethu, 26 ndizinqine, 26 nase 27, mara la hotman liya iyochayisana nestraf entshonalanga liya. Inomboro ayisabele ku-Skeem GP, ndababona beqhwaba izandla hotman ami. Yazi inhliziyo yami ibe buhlungu ngapha. Le hotman izibiza ngogeneral, ithi ngugeneral, ugeneral number 1 yama-28, of which mina manje ngujakalasi labantu laba, ama-followers wami wonke, my number one fan ngugeneral. Le hotman izibiza ngogeneral nda ku-Skeem GP, isibiza ngogeneral uMavest. Uyayazi iskim sikaMavest because ngike ndayibona kuma-clipinyane e-Facebook, e-TikTok, ifuna inamba zikaMavest. EMavest mina mengishisila nawe kuphi kuphi intontoni, mara la hotman ifake ihlazo, ifake inhlamba entshonalanga. Livibuza la ku-Skeem GP hotman nami yeva ithe muni inomboro yinto yebhari laze la hotman liya. And azibuza ndithe muni la hotman iyayazi ukuthi sizinsizwa, sizisebenzi. Iyazi le hotman ukuthi inomboro yafelwa ngamathayima nangotata omkhulu bethu. Mayizosabela lo lwatha lo, usabela ndithi ngulwatha, ngulwatha mna ndizoyijikajika ngulwatha la ingayisabeleyo le hotman yeva, bra wami. Yeah, sure. Le hotman isabele ulwatha emfethu ezinomborweni. Thina asinawo umncane, asinawo umdala, but la hotman isabele ulwatha. Iyayazi yona njengoba iclaim ukuthi ingugeneral, iyayazi manisabela ngolwatha nisabela ngani.